Hello. Ndosi. Yes. Nomhlongo lo South Coast. Yeah. Ngibona ephepheni la ukuthi ngingathi unomuntu okhona. Ngifuna umuntu okadisa umndeni wabahlongo manje. Yeah. Ba le ngane oyihilela ke yoka lapha naye iyona naye ubuthandazi lapha. Wena umthetho wakho ufuna ukwazi ngendawo noma mhlampe ufuna ukuzokwazi ngemigomo yala ekhaya, kahle kahle ufunani? Cha, bengifuna ukwazi phela ukuthi mhlawumbe uma ukuthi angifici wena, mhlawumbe le ngane ngiyona engangilapha, ngoba phela ngibona ingane naye imbathe inyoka manje, angazi ukuthi mhlawumbe noma naye inyanga, and ukuze uma ngifika lapha kazi kize kuwena, yabo. Ya, nayo phela imbethe wona amandla kayise. Bala le ngane naye inyanga. Ya. Ingane icala kangaka inyanga. Lalela la, niyazi ukuthini? Ngilalele, ngilalele. Umthetho wakho uyazazi ufuna ukuthini noma awuzazi? Cha, ngifuna ukwazi ukuthi phela le ngane leyo imbathisa inyoka ukuthi iyinyanga noma mhlawumbe iyakuwela kuphela. Lalela lana. Ya. Angibhedi mina, angihlangile. Akusho ukuthi uyabheda, akusho ukuthi uyabheda, wena uyibona lokho, mina bengakakuboni lokho. Wena umthetho wakho ubuwumuntu ozofuna imithi la ekhaya noma ubufuna la wena vele awunanzalo. Wena ozongibangela isicefe la. Ngifuna umuthi kodwa ngifuna ukwazi unyanga wena noma ingane yakhe inyanga. Hey, yimina man. Le ngane, leyo ngane embethe inyoka yini ke mhlawumbe uhlaka lakho? Hey, ingane yami phela lena man, ngikhulisa ngalo usiko lelala ekhaya. Nawe uyikhulisa ukuthi dayithakathe la. Ithakathe ba? Yathakatha wena noma yathakatha umfazi wakho? Cha, ngibuza phela njengoba umthakathi waziwayo wena, sengisho ukuthi nengane yakho mhlawumbe nayo ukhulisa. Umthakathi waziwayo ngabe imina yini engabulala ubaba wakho? Awu, ngikhuluma kahle nawe Ndosi, katini manje? Lalela la, ngifuna ukukutshela kahle-ke, mhlawumbe awungazi kahle wena, ungizwa ngendaba njengomshado kama wakho. Cha, ngikubona emaphepheni wefetha, bengakakuzwa ke ndaba, bengisabona nje amaphepha kuphela. Ngicela lalela-ke, yabo, uma ungazathi ufuna ukwenzani, hlukana nami. Cha, musuba inyanga eyigwala, musuba inyanga eyigwala. Hello? Yebo weNdosi. Yes. Man, yini wayinyanga uphinde waba igwala, kakhuluma nawe wabaleka yini manje? Mani igwala lana, ngithi wena mani oleke ongitshelile. Cha, ubugwala lento ezathi ukhuluma la ufuna ukuvala ucingo. Eh, angisabi mani, angisabi enye indoda, wena ongifonelile wathi ufuna umuthi wokukhulisa ivuvuzela. Angishongo ukuthi wokukhulisa, ngithe ngifuna umuthi wokukhulisa wengane mina, hayi ukukhulisa amavuvuzela. Nginevuvuzela kade ngiyodlala ibhola ngikade. Hey, lalela lana wena, ungazongijwayela kabi. Ukuthi uyigwala uyashaya ukushesha uvala ucingo njalo. Hey, angisabi mani wena, mani oza la. Uyinyanga phela la, ngifuna umuthi kodwa phela ubuthi ngiyawazi manje, asizukusatshiswa wena. Haya. Lezi nyanga zaselokishini lezi ezikowaka lezi ezisabisa abantu, uzohamba uzobhica nenyanga ingane encane, ufuna ukubulala ingane umthetho wakhona. Lalela la. Yini inkinga yakho? Lalela lokhu ude kulalela lalela. Uyabona ngikutshele mina. Uyini? Mina ngingathumela mina ezami manje izizwe ifike ithethe isikhwama sakho sonke zisilethe la. Yini Othakatha ngazo. Otokolosho bakho lapho? Ya, ngaba Wo lo vele nawe ephepheni. Wona lo vele nawe ephepheni. Wona lo vele nawe ephepheni. Lalela la. Ungalokhu uthi akulalela, ngibuza ukuthi ingane noma utokolosho lo vele nawe ephepheni noma umthakathi noma lokho, mina ngizothumela into zami ilande zonke ikhwama zakho zilethe la ekhaya. Ubethela ngayo le ngane yakhe encane. Unqunu man. Wecela busukuba inyanga efekho, busuzosabisa Hey, thina la. that hell man. Wendosi. Undosi ngathakatha wena. Okulungile-ke malume ke. Umalume ngishayela imoto ze-crash yini? Lalela la, uhlukane lokhu ngibiza ngomalume wena. Unendodana engaka.